When you're up on the mountain, you got peace of mind like you never know. But things change when you're down in the valley. Don't stay, for you're never alone. For the God on the mountain. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nasemini namhlanje. uNkulunkulu wethu amuhle. This is Apostle SS Hadebe and Rema FM egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ke bazalwane ukuthi we are linked to other radio stations eziningi kakhulu. Sibuka kakhulu indaba yalapha ku Good Friday, sisa ku Good Friday nemandla nokubaluleka kokuphenduka. Ngicela ke siye lapha ezweni la kaNkulunkulu zibekwa nje ebhandeni. Sizobuya siqhubeke ke nale historical yokudaleka komhlaba size sifike kuKristu, kodwa ke sibamba ukubaluleka nento ezosenza ukuthi singaye ezulwini, because ukumotivate abazalwana ukufaka ezulwini. And umuntu ongakaphenduka akamotivatewa, uyashunyayelwa aphenduke amukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Siyafunda ke laphana Izenzo chapter number 2 verse number 37 no 38 no 39 no 40. uNkulunkulu uzosisiza ukuthi sizophelela kuphi ke bazalwane. Ngicela kufunda ke sebekuzwa bahlabeka ezinhliziyweni bathi kuPetro, siya nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Petro, verse number 38, Petro wayesethi, phendukani yilo nalo abhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele. 39, ngokuba isithembiso senu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza ngamagama kukhulunywa ngathi esisekudeni esingesingu uJuda ngokwenyama, ukuthi nathi thina sisekudeni uma siphenduka sinesithembiso ezanikwa uJuda thina singakafiki, kodwa leso sithembiso leso nathi siyangena uma siphenduka. Verse 40, wafakaza ngamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu la bazalwane, Petro ukhuluma indaba enamandla ukuthi uma ungakaphenduki it's impossible ukuthi ube namandla kaMoya Ingcwele. Ngamanye amagama, abantu abanamandla omoya kusho ukuthi kukhona neminye imimoya, ngoba akwenzeki ube namandla kaMoya Ingcwele ungakaphenduki. Siyaphenduka qala before sizokwamukeliswa amandla kaMoya Ingcwele. Akhona wona amandla kaMoya Ingcwele, kodwa abiza ukuthi simelwe ukuphenduka egameni lika Jesu Kristu. Ukuphenduka ke bazalwane into enamandla, ngoba Moya Ingcwele akahlala endaweni engcolile. Sizofakazela masiloku sichubeka neScripture ukuthi kubaluleke ngani ukuthi siphenduke, kubaluleke ngani ukuthi samukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Uma uthi ubelonga ku Good Friday, umelwe ukuphenduka, umelwe ukuthi kushiya izono, umelwe ukuthethelelwa izono egameni lika Jesu. Ake sibuke laphana encwadini yamaRoma chapter number 6 uverse 1 no verse 2 wakhona ufundeka kanje bazalwane. Verse number 1, Romans chapter 6 verse number 1, ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Verse 2, qhana kanye thina esafa maqondana nesono, singabuye sihambe kanjani kuso na? Ngamanye amagama, uKristu mayekuphendula
isono siyalahlwa, awuphili nesono. Mawuhlabelela kumele ube ngumuntu ophendukile, uma ushumayela kumele ube ngumuntu ophendukile. Kufuneka wazane nalomuntu okhuluma ngaye. Awukwazi kuyokhuluma ngezwe la kwelinyizwe uphila kulelinyizwe, kuyashiywa. Yiko Petro uthi Pawuli lana singabuye sihlale futhi kanjani esonweni. Ngalo Petro uthize phendukani kukho kuthethelelwa kwezono bese niyamukeliswa umoya ingcwele, ngoba uma uphenduka siqiniseko sokuthi uphendukile. Abantu bakubona ngamandla kamoya ingcwele, ngoba umoya ingcwele unama principles okuthi uma ephila kuwe kunezinto okumele zingasathintakali kuwe, ungasahlanganyeli kuzo. Ake sibuke futhi laphana encwadini yabaseKorinte besibili isahluko sika 5 uverse 15. Lifundeka kanjelo nabazalwane. Lithi wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe basaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Ngamanye amagama mase usidisiwe sowukholwa uyafa enyameni, khona izinto ekumele zife. Indaba kamthetho wakho, indaba kamina nami angenziwa kanje, vele ngakhula kanje, lezo zinto uyalumulwa kuzo. Ngiyakhumbula indaba yokulumulwa nje, indaba zekhishwa ebeleni, uyalumulwa kulezi zinto ongeke usaphinde uqualify ukuba kuzo. Mawuphenduka siyalumulwa bazalwane, asiphili la besiphila khona, kodwa siyalumulwa egameni likaJesu. Ake sibuke futhi naye incwadi yabaseFesu isahluko sika 3 chapter number 2 verse number 3, mhlambe sizoma ku number 6, ngoba ngifuna sibeke indaba yokubaluleka, indaba yokusonta, ukuthi usonta njalo wena, awulovi, uhlabelela kahle, ibandla lenza lutho ngaphandle kwakho, asiyi ngama gift, siya ngokuphenduka ezulwini. Ezulwini kuyayiwa bazalwane. Uma uphila esonweni usengozini yokuphila phansi kwesiqalekiso, usengozini yokuthi konke kuzohamba kukuhaka ngoba awukakaphenduki. Phenduka, awukwazi ukuphatha leBhayibheli ungaphendukanga. Lelizwi libanjwa ngokuphenduka. Sikhuluma amazwi okukholwa, kodwa sesiphendukile yini? Ngoba kuyaphendukwa bazalwane esonweni, siyashiya isono. Asifundeni laphana encwadini yabaseFesu chapter number 2 verse number 3. Efundeka kanje: esasikade sihamba phakathi kwabo sonke izinkanuko zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo. Ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye. Verse number 4, kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Verse number 5, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, kungomusa sisindisiwe. Verse number 6, wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Bamba lo verse number 3. Esasikade sihamba phambi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo. Ngemvelo sasingabantwana bolaka. Ingakho ke uzwa umuntu athi vele mina ngifuzile, nginolaka kwasekhaya. Ayikho lento yokuthi unolaka, ingoba uphendukanga. As long as ungakaphenduka, inyama izokulawula. Inyama ibethelwa ngokuphenduka. Singasaphili thina, kuphila intando yakhe. Singasahambi thina, kuhamba intando yakhe. Let me check the last verse because of the time, ngoba ngifuna sivale. Kodwa kubalulekile ukuthi
siqaphelisise intando kaNkuluNkulu uma ngabe siyakholwa. Uma ngabe sithi singabantwana bakaNkuluNkulu, kubalulekile bazalwane ukuthi singasahambi ngentando yenyama. Alibonge igama likaJesu, kodwa sihambe ngentando yakhe uNkulunkulu, siphile sikuye uNkulunkulu, ngoba kubalulekile lokuthi simelwe ukuphila sikuye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngifuna ke sibuke, bengithi ngichecka lapha incwadi siyafunda laphana kwabaseKolose chapter number 2 egameni likaJesu Kristu ukuthi uma verse number 20, uma nifile kanye noKristu nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe, yini ukuba okungathi nisaphila ngokwezwe nithobele izifundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti. Amen. Ngamagama le ndaba yokuthi uma ngabe sesiphendukile bazalwane, asiphili ezifundisweni zokuthi kuyisono ngani, siphila ngokwazi ukuthi umthetho kaKristu ophila kithi, thina sifile, inyama ayinasabelo kulento engikhuluma ngayo. Ngiyafuna ke kuvala leli verse lami ngencwadi yamaseGalatia chapter number 2 verse number 20 egameni likaJesu Kristu, bese sesiyathandaza egameni likaJesu. Verse number 20 ifundika kanje: akuseyimi ophilayo, kepha uKristu ophila kimi, kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa okungukukholwa indodana kaNkulunkulu engayithandayo yazinikela ngenxa yami. Ngamanye amagama, uma ngabe siya ku-Good Friday siyophila ngakwezwi likaNkulunkulu, uma athi Pawule ophila kimi akuseyimi kuphela le ntando yomthetho wami, ingqondo iyabulawa yiko. Uma kwenye indawo uthi Pawule, uma nafa kanye noKristu, nina akusenina ophilayo, kodwa sekuNkristu ophilayo. Asivumeleni iKristu bazalwane. Mangaba ukaphenduki, mangaba ukasindisa, unalo leli thuba, you can do it lapha ekhaya, sitting room, emsebenzini, wherever you are. Ngifisa ukubeka lo mnyalezo. I-Good Friday akusiyo just yoku-entertainana, kodwa yokukhumbula ukuthi simelwe ukuphenduka, Kristu engakabuyi kuzolanda ibandla lakhe. uNkulunkulu akanibusisa. Ake ngikuthandazele uma ngabe lapha ekhaya uthi ngenhliziyo ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, okuyinto ebalulekile, okuyinto ekufanele uyenze leyo. You are obliged ukuthi ukwenze, uphenduke, wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Baba, nangumlaleli lapha ekhaya egameni likaJesu Kristu, uyavuma futhi uNkulunkulu wethu, ngoba kuqinisekile ezwini lakho ukuthi ovumayo ngomlomo wakhe, kholwa ngenhliziyo, kuyoba ukusindiswa. Sikhuluma amandla okuphila, sivusa umoya kaNkulunkulu oyingcwele ophilayo kuye, okwayizolo kundlulile somqalisile uhambo olusha. Baba, namba baphenduka egameni likaJesu, bavuma ukuthi abakenzi kahle, bavuma ukuthi wena uyinkosi efanele kwamukelwa. Baba, baqalisa uhambo olusha kanye nawe, kuphele kubulawe imisebenzi yenyama, kubulawe imisebenzi yenkanuko emizimbeni yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uNkulunkulu anibusise bazalwane. I believe so uyakholwa manje, uNkulunkulu so umamukele, uJesu so umamukele njengenkosi nomsindisi. uNkulunkulu akubusise until siphinde sihlangane. This is Apostle S.S. Katebe. God bless you until we meet again. I'm signing up. God bless you. Bye bye.
sizohlabelela sizohlabelela simdumise yena uJesu aye akukhalwa khona akukhalwa siyojabula ekhaya thina sizojabula